Noma isimo simanzonzo. Thokozela indaba eshisayo. Noma isimo simanzonzo. Wemfuka gwazela uyadelela wena uyadelela wena. Ayi bafowethu angikho ekuthini ngiyaxeka. Cha. Mfowagwazela siyabonga mfowethu siyabonga kakhulu bhuti omdala siyabonga. Umcimbi wakho omuhle kangaka owayihlelela wona nethimba lakho ke ngingalazi ke mina. Kodwa nje shem umcimbi wakho usawubamba ngendlela owawukade uhlele ngawo kwasekuqaleni uqala siwazi. Umcimbi wakho lokho ubamba nje bhuti omdala ayikho into ongathi ukhala ngayo lapha ekutheni isound o VVIP o VIP o general o sound o stage uyabona into yakho nje uyibambe kamnandi kamnandi clean into yakho. Siyabonga mfowethu Gwazela inhle into yakho i clean. Awu nasenilifaka iblesser madoda. Nasenimfaka uma yogadi bafowethu. Awu Gwazela siyabonga bakithi siyabonga bafowethu siyabonga kakhulu umcimbi wakho ube muhle waba impumelelo siyabonga kakhulu. Kowakuhlelayo wena ngoba phela kwahlelwa wena lokho. Right. Awukwazi ukuthi umuntu ungamncoma bese ungasambhoki. Kodwa ke cha ngifuni ukukubhoka. Ngifuna angazi lento engifuna uyiveza noma iwumbono noma mhlawumpeni iyisikhalo or yini angazi ngingayibeka ngithini nami kodwa usuyobona nawe ngasesayidini lakho ukuthi ukubona kanjani. Indaba yami lapha emfowagwazela. Uyazi ukudedela uyabona ake ngithi nje ngiqale la. Uyabona abantu abazimpucuzeko ngo20 from 2016 2017 2018. Ayi. Ayi bayokutshela mfowagwazela abantu abakuthandayo ukuthi akuseyona lempucuzeko le lempucuzeko le lempucuzeko le esasiyazi lempucuzeko le abantu abafana no nodlubheke ngibone ngathi konakala ukuthi ubadedele mfowagwazela. Akubona bonke abafana abayoncetheza komunye umfana. Akubona bonke futhi abafana abayofuna ukugitshezwa komunye umfana. Uyangizwa ukuthi ngithini mfowagwazela? So ngibone ngathi konakala ke wena ekuthini ude ufuna ukugibeza omunye umfana wakomunye umuzi phekwa abanye abafana bakweminye imizi. Ngoba ngeke bekuvuma abanye lokho, abanye bokuvuma, abanye ngeke bekuvume njengoba kwenzeka ke. Impucuzeko umcineka uzothi uyibambe kanje ikuphunyuke njengoba ikuphunyuka. Iyaphunyuka manje. Sokutshela thina. Iyaphunyuka ke manje kuphunyuka uyibambe kanje impucuzeko. Wadedela uDlubheke wavuma ukudedela uSkhova ngokuthi uthanda bani wamdedela uSkhova. Ngoba ukuba awukwazi awukwazanga ukuthi ukhweze omunye umfana phe kwabanye abafana bakweminye imizi ngaba kukho lokukhona njengamanje. Mina njengami ngiyawazi amagalelo kaSkhova. Ngiyawazi futhi amagalelo kaDlubheke. Uyangiva ukuthi ngithini? Ngifuna ungizwe kahle mfowethu Mcineka. Buyisa uDlubheke ubuyise uSkhova kulomcimbi wakho uzowubona umcimbi wakho. Uzowubona umcimbi wakho. Yebo ithutha zenkosi nje ekwazi ukuthi zithi ukuthi kubhekwe le vele bheke le. Kodwa into eyazo iyasebenza. Iyasebenza mfowagwazela. Iyasebenza into yabo. Bethi bebheka le bonke bona bese be off ramp abebhekele kodwa egcineni kwakho konke izokusebenzela into yakho. Izokusebenzela into yakho. Iphi levavavum le? Iphi levavavum kwamcineka? Iphi leyavavavum le yani? Iphi? Yasho naphi? Funda kwezakho ke nawe ukuthi yasho naphi. Ngizozwa ngawe mina ukuthi yasho naphi. Ngiyema lapho mfowamcineka, ngizozwa ngawe ukuthi yasho naphi. Ngiyema lapho, dankie mfowamcineka.